Hey, wemfana kaManqele, wematamtama. Hey. Wenzani kodwa manje uganga manje mfana, yazi ugadle kabi ke manje wagadla ubhekise emabumvini. Hey. Mfana kithi thi ngikutshela usuthinteke impela manje isidleke semnyovu uqobo lwaso. Futhi angazi mfana noma uzoyimela mina, ngithi impela wayisusa uzoyimela. Lalela mfana ngikutshele mina ngikwazi kahle wena ufike emabomvini mfana. Ungakwazi nalokho ukucula mfana. Cula ngamakhala. Lakufundisa ichalaha nomfo kaMgube bakuqoqa bakubeka la. Hey emva kwalapho hey lasho ichalaha lathi kwakuwumuntu umuntu kodwa yena lo. Mfana kethi angazi ngoba usuthinte wagadla wabhekisa ngapha nje ukuthi usawuphinda ukwazi iminyakazo ngoba hey nangu nomfo waMpungose ukhuzana. Uzokushaya usuphuphuthe kuza kimi ugijima manje mfana mina ufike entanga yenu. Lento ifuna mfana uzoyithola nje ngikutshele namangcukumane ngathi akhona adla abantu. Angazi ukuthi uzowavimba ngaliphi mfana wenze njani kanti hey ngiyafuna ukushaya impela mfana kodwa nje sengibona nezihlathi nje. Ilokhu ivuvukele, ilokhu idilike njalo nje. Angazi ngizoshaya phi ke khona mase ngishaya kodwa ke ake ngithule mfana ngikulalele ngikuzwile khona inselelo oyiphosayo kodwa hayi ufike mfana ekugcineni ke impela namhlanje futhi ke angazi mfana abangani bakho bawukutshela kanti futhi ke imini umuntu okwazi kangcono usukhohliwe. Ngizokhumbula kodwa mfana ngiyeza kuwe.